zona. Bafowethu ake ngene nje straight kulelo khuza kule nsizwa Ithwasa Lekhansela. Le nsizwa iyacula. Kodwa izincomo engena kakhulu ngeThwasa Lekhansela noma ngaphansi kwebrand yeThwasa Lekhansela ukuthi uyabhala kuphela. Into ephoxa kakhulu ukuthi kuyazitsho ukuthi ucula kahle. Kuyazitshwa lokho. Kukhulunyelwa phansi lokho ukuthi ucula kahle. Kuqhamiswa nje ukuthi hayi lensizwe iyabhala kuphela. Iphuthe lenzakalayo. Uyambambatha umsebenzi wakhe. Bheka le ngoma ethi ngisebalazweni. Kwamnandi mfowethu, uyixube kamnandi ingoma zakho kule EP. Mode usebalazweni uyayichomela nje lapho ngengoma, uyazazi vele ukuthi yabo amandla akho uyawazi ukuthi mangakanani. Kodwa kuyodwa into engakuthephisa ngayo ngalo ngoma ukuthi wena uyena umuntu odlala ingoma yokukhompyutha. Ingoma yakho nje special ngenye indlela engeke ngikwazi ukuyichaza. One more time. Ingoma le yakho modetha ke isikhathi salamhlanje. Ngiyacabanga ingoma ethi sonke leyo ikakhulukazi nje kubantu abasebasha aba-involved entweni zothando. Ngomala lepayipini. Ithwasa Lekhansela ke ey'ntweni ey'dume ngazo. Ithwasa Lekhansela uma ufuna udumo lwalo lilapha ekubhaleni ingoma. Bhaliwe le ngoma kodwa ke futhi singakushiyo ukuthi iculi.